Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfo kaMbanjwa. Namuhla bafowethu ngifisa ukuzokhuluma ngokuthi yini eyenza ukuthi amathongo ethu enkathini esiphila kuyo kube nzima kakhulu okuwukuthi afinyelele kuthina azosidlulisela imibiko. Uze umuntu ethi ngenza njani ukuze abantu abadala bezokwazi ukuthi bafike kimi bazokhuluma. Yini eyenza ukuthi kube nzima kangaka ukuthi amathongo axhumane nathi? Ngizolikhuluma leqiniso abantu abaningi abangeke balizwe kahle. Vele ke isiminya sazalwa sabasodwa kwaso saba intandane. Uma isiminya sikhulunywa osikhulumayo bamkhomba ngemino bathi uyabheda. Uyabona bafowethu ukufika kwenkolo ikona okufike kwamosha izinto eziningi ngoba inkolo ithe mayifika yafuna ukwengamela zonke izinto ezithinta isintu yafuna ukuzenza ngendlela yayo. Inkolo ithe mayifika yafike yasijivaza isintu sethu, yanyathela izinto eziyimkhuba kuthina abantu abampishole kwakudala ukuthi lezo zinto sozenza. Inkolo ithe mayifika yafike yayibulala impande. Sibona okhokho bethu nomkhulu bethu nogogo bethu kunzima ukuthi bafinyelele kithi, kunzima ukuxhumana namathongo ethu ingoba silahle impande okhokho bethu ababekade beyisebenzisa endulo. Wena kini kukhona impande yakini eyayisetshenziswa kini, kunokhamba wena lakini olwalukade uthi uma umuntu uzelwe umiselwe lona, kube ukuthi lolo khamba uyaludla lwakini ekuyilona oluzokwenza ukuthi kube khona uxhumano phakathi kwakho namathongo akini. Kodwa ngokwamukela inkolo, ngokufika kwenkolo, konke lokho anisakwenzi kini. Yindaba umuntu uma eya kothwasa okanye umuntu uma kufanele adle igobongo noma amisele ukhambo oluthile, athi angaludla ukhamba bese aqala amaphupho avuleke, kufika abantu bakuba abadala bazokhuluma kuyena balethe imiyalezo njalo njalo. Ukuzibuzeni wena ukuthi yini eyenza lokho, ukuthi kungani athi angamisela ukhamba noma amisele igobongo bese emva kwaloko abantu abadala sebeyafika kuyena bazokhuluma. Ingoba abantu abadala basuke sebethola impande lena kuyiyona mpande ababeyisebenzisa, ekuyiyona mpande abasuke beyidinga ngaleso sikhathi ukuze bezokwazi ukuxhumana nawe. Leyo mpande leyo yadalwa umkhulu womkhulu, uyena owayidala, uyena owadala amathongo, uyena owadala ukuthi koba njalo. Uma enkolweni kuzophikiswa konke lokho ukuthi umuntu uma kufanele adle impande, umuntu uma kufanele amiselwe igobongo bese kuthiwa kufanele kwenziwe lokho, sekufanele umuntu enze izinto ngokwenkolo. Ayikho leyo nto leyo. Lowo muntu osuke ekhuluma lokho ungabaza amandla kaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu unamandla, ngoba uNkulunkulu uyena owadala ukuthi koba khona impande abantu abayokwazi ukuthi bazidle bageze ngazo ngenhloso yokukwazi ukuxhumana namathongo abo. Wena eyakini impande uyayazi, uke wawufuna umlando, wayifuna indlela okhokho bakhe ababekade benza ngayo. Wena uyasondela emsamo, mawusondela emsamo ufika ukwenza okwenzayo kodwa impendulo azibuyi. Ukuzibuza ukuthi yini inkinga, usungenwe kakhulu inkolo. Inkolo ithe mayifika yafike yazokucisha konke okwakini. Wena wazi ukuthi mawukholwa akusafanele ukuthi kube khona impande oyidlayo. Inkolo ihlanganaphi nezinto zesintu? Ngoba enkolweni mohamba uye esontweni usuke ungayela ukuthi uyothola izinto ezithile, kodwa enkolweni usuke uyosebenzela umphefumulo wakho ngokwenkolo. Enkolweni kuphila umphefumulo, kodwa impande lezi ziyakwazi ukuthi zigeze inyama yakho, inyama yakho enomphefumulo, umoya wakho lo, ukuze uzokwazi ukuthi kube khona ukuxhumana phakathi kwakho nabantu abadala balele. Izinto eziningi ezenziwa yimpande, kuyenzeka impande zilapha inyama yakho, hayi umphefumulo. Kwesinye isikhathi futhi kuyenzeka impande zilaphe la besebelele. Uma ke wena uzokulahla konke lokho bese uzothi wena wenza izinto ngokwesonto, awuboni yini ukuthi ngeke kube khona ukuxhumana phakathi kwakho nokhokho bakho? Kubalekile bafowethu ukuthi ezinye izinto sizibuke, singavumi inkolo inyathele izinto okhokho bethu abebekade bezenza. Inkolo yinhle inkolo, kodwa yimbi inkolo uma izofuna ukucisha izinto nendlela yokhokho bethu. Kukhona impande bafowethu ezihlambulukile ezadalwa uyena umkhulu omkhulu. Kukhona amakhamba amahle ahlambulukile angenankinga umuntu uma ewasebenzisa. Kodwa uma ufika enkolweni uthola ukuthi inkolo izokucisha konke leko, ithi abantu akufanele benze ukuthi, abantu akufanele benze ukuthi, bese abantu bayahlupheka bephakathi enkolweni, izinto zabo zingalungi bephakathi enkolweni ngesizathu sokuthi inkolo isuke yafika yazoqeda impande, inkolo isuke yafika yazosusa abantu endleleni yokhokho babo. Ayikho into ebaluleke njenganokuthi izinto sizisefe. Yebo, inkolo zikhona izinto ezaziyimkhuba abantu basendulo ababekade bezenza. Lezo zinto lezo kuhle vele ukuthi sigudluke kuzona, kodwa izinto ezinhle ezazikade ziwukuphila kubona okhokho kubalulekile ukuthi bafowethu siqhubeke sizenze. Angawageqa amagula, sengiphetha. Kubalulekile ukuthi ufune umlando wakini, uwazi nempande yakini, uyazi impande yakini ukuthi impande yakini iyiphi, impande yakini kwakuthi makuzela umntwana yiphi impande awayekade egezwa ngayo, yiphi impande awayekade enziwa ngayo, lezo zinto eziyimkhuba yakini. Ngoba ngeke sakuhloniza abafowethu ukuthi umuzi nomuzi kunomkhuba wakhona, kodwa inkolo yona mayifika ingenelela kakhulu emagcekeni emizi yabantu, izoqeda imikhuba yabo ewusizo abayidala ngokuyazi, ekubeni nayo inkolo inayo imikhuba eyenzayo. Kubalulekile ukuthi uma umuntu ikini ukwazi ukulimela, ungavumeli inkolo ukuthi izoqeda izinto zakini eziwusizo kini, bese nilandela izinto zawo uthola ngeke zizinisize. Imithetho yenkolo kubalulekile ukuthi uyisefe. Ngizokwenzela isibonelo, yabona mina iSabatha ayi lapha kulowa muzi loyana kamkhulu engiwakhile liyagcinwa iSabatha, ngoba iSabatha liwukuphila kwabalele. Kodwa zikhona ezinye izinto engeke ngikwazi ukuthi ngizenze mangizwa abantu bezikhuluma laba abadala. Utshwala kufanele ngibugaye, ngibugayele okhokho bami ngoba babephuza kuze bezokwazi ukunginika inhlanhla. Kubalulekile ukuthi ngibenzele lento ebajabulisayo, abajabula ngayo. Angikaze ngizwe kuthiwe babekade bona uma sebedla amankwebevu, yingakho ngizoqhubeka nabo abakuthandayo ngikwazi ukubenzela. Kodwa mhla bathatha isinqumo sokuthi lokhu ke manje sisathanda ukujabula ngakho, yila ngokuyeka khona. Ngoba mina ngingane angikwazi ukuthi ngizoshayela abantu abadala umthetho, ngibayekisa into abayithandayo, into eyigugu kubona. Kubalulekile ukuthi imithetho sikwazi ukuyisefa, ungathathi imithetho ezofika iphendule igceke lakini bese libe upoison, izinto eziningi ebezenzeka bese zingasenzeki.